Hey, kuhleli. Hamba kahle. Khuluma ndoda ufuna. Ngabe sikuphi itoro la? Ufuna ungikhapha ngise store. Sawa. Tshengisa itoro bani. Ngisho nodade wethu mncane naye usewashada. Nami ngicela umendo, nami ngicela umendo. Nami ngicela umendo, nami ngicela umendo. Ngane kamalume ngalilala ngibiqaqa sesemina ngedwa. Ngisho nodade wethu mncane naye usewashada. Nami ngicela umendo, nami ngicela umendo. Nami ngicela umendo, nami ngicela umendo. Mhlambe idlozi lingiflathele, olingiflathele. Mhlambe idlozi lingiflathele. Mhlambe mina nginebhadi. Siwusina mumva lobu wempinayo. Le izokuphatha kahle. Awuzame nje ukubona ukuthi kuhamba kanjani la. Hayi emosho njalo. Ish. Yazi umdlalo sicabanga ukuthi umbani into yokudlala. Siyona insanga lentombazane la abuze mina. Hayi bhuti kwenze njani? Ngangibonga kanje. Sobona sisi unjani? Hey, khona abantu abahlala nje kani ngapha. Azi bengamkholi yakho Dlendle. Ngiyaphila. Ngiyabonga for ungcono. Awu sisi uyangakuphi cup? Awu ngiyapha nje ekhaya elikhulu. Okay, manje ngakukhapha yini? Anginankinga singahamba. Ngisho nodade wethu mncane naye usewashada. Nami ngicela umendo. Yebo. Umjida ngathi ziyabuya lapha indaba. Kodwa umbala ngayenzi leyo nto. Uzoyenza kanjani? Yebo. Umbala ngayenzi leyo nto yazi. Engagabha mina dlakazi. Kudla indlu kayiwani. Uzoqoma umdlalo kanjalo. Yebo. Kambe kwenzakalani? Sandwa sami luyababazeka. Nangu umntwana lo. Hayibo, cangimela. Ukuthi ngithanda umuntu. Sawubona mama. Njani? Awayifihla vele. Asikadadi nokubona la around. Shuthi inhlanhla yami namhlanje. Hayibo. Serious. Ulibanga sevele ngapha. Awuhlangana ukuthi ngiyaphi? Uzele lokho la uzongibuka ukuthi ngiyaphi. Wena uyibona nje uma kodwa wadla kahle. Ngiyibona, ngikhona. Kahle mbali. Buka bheka ngizokuphatha kahle. Kulizwe uzokwenzani mina? Ngoba ngathi unamanje, mina ngifunda udinga imali. Ikhona endlini. Phansi kwamatrasi. Phasi kwamatrasi. Ngiyasho ukuthi uphila isidala yo. Awumbali. Buka bheka. Ukuthi ngiyamthanda umuntu, ngiyamthanda umuntu. Ngengathi ngamemezela lo. Ngizongichaza yasi. Bengafisa ukuthi ube intombi yami. Oh ngiyakuzwa ke bhuti. Manje uphethene esandleni. Ngoba phela mina ngiphila ngabantu abanemali. Ngoba ngathi unayo nje imali. Usho mina. Azini, mina ngisuka la, ngale France. Yabo nje ngifile la ngifika nje ngokuzovakasha. Yabona manje mathiwa ngiyakuthatha ngisa ngala ngakhona. Hawu, khona golf 7 yami lapha. Naw ngazi ngibekisela kanjani kodwa nje imali into ekhona nje ungasabi. Awungiboni nje. Oh kanti unemoto cha ngiyakuthatha ngemoto ngiyabathanda vele phela labo abanemali ngithi. Hawu, sengiqongiwe. Bhuti wami sengiyintombi yakho. Uma unemali nje ngowakho mina. Songiwakho. Oh, hlala ngokuphi? Hlala ngala. Acela uphi number zakho ukuze ngizokwazi ukuthola yabo. Uma sengifika. Yes, in my first time ngithola umuntu ofana nami. Dam, sengifikile ekhaya ngihlala la. Ngiyabonga. Okay. Benosuku oluhle. Engathi ngamemezela lo ngilizwe lase. Ngiyamthanda umuntu, ngiyamthanda umuntu. Engathi ngamemezela lo
ngiyamthanda umuntu ngiyamthanda umuntu engathi ngamemezela lonke ilizwe lazi ukuthi ngiyamthanda umuntu ngiyamthanda umuntu engathi ngamemezela lonke ilizwe lazi. Umdlalosi hambe kanjani gcina umtholile nombani? Kulunganga ntwana. Adlala kanti mina ngobani? Hawu. Bangibizanga umdlalo sofumangala. Isibongo isitshotshanga sami. Umbalo yekuma baba. Angayeka mina. Akithi umdlalosi. Hayibo umdlalosi. Umbalo uboneni kuwe? Kanti yini ebhet ngami? Mina kutshela mina ngimuhle nginawo. Yabo, ngiyakutshela futhi ngizothi ngifika la ngizomosha. Buka manje. Sengiphethe. Noma ungamphatha angandaba mina nothi umphethe. Sala nami ngangamphatha uzothatha nje insalela zami. Hawu. Aze ngiyibone ngiserious nje le ntombi siyaphathwa ngozini godlini. Mina ngikhona. Sasa lokhu kusami mele ngithathe sami sombuzi. Mina ngikhona into eshoyo. Wena ungacabanga mfethu ukuthi ngingaqoqisa nentombi enhle kanjena mfethu. Ngithi ngangajola nayo ngingajola nayo lengane mfethu alright soyibuza kusasa. Okay, akunankinga nje. Kusasa singizozwa ukuthi khipha kanjani. Ya. Yodwa singizofuna isesami sinenkinga kancane nathi kushiya. You tried it. Ahlezi kubosha lo. Yikho lokhu ngicela etoilet. Ngizomisa kanjani vele kusasa? Kole ndaba yami yokuqwakisa, ngeke ngiphathe kahle, ngeke ihambe kahle. Sekosiza kona ukuthi ngenze iplan. Ukuthi kusasa kahle kahle ngenza njani?